Hayi yabona isiqiniseko sengizomshaya ke manje. Hawu sengizomshaya ke manje hawu bafowethu. Usiqiniseko umvelase waziwa ngomhlaziyi uThenjiswe induku omunye wabalandeli. Sawubona kuphi nokuphi kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena ke mathinda acebisa intombi zomngoma lamahlaka abanye zabaqhamuka imali wazi. Ngara kwethu ngabe usukhulakho lokuqala la ukwenza ukulungela upress subscribe button share uphinde comment okhuluna konke uma subscribe ayikho mara khamba so senze ukuthi kube wena oqala ukuthola notification uma sikufaka la ivideo hamba phambili. Kanti ke ngabe umdala uyazi ukuthi sihlangana lapha ku comment section. Omunye wabahlaziyi waziwa ngosiqiniseko umvelase lapha enkundleni enkulu yokuxhumana kuthiwa ke uTikTok. Cha kube sekusawala le video yakhe ebiza abaculi abangacacile ukuthi ke kubathiselwa kubona o navigator nabanye kodwa ke ube esemunye umlandeli semthembisa ukuthi hey woza la wena kahle kahle usufuna ukushawa manje ayisekho lento oyenzayo ngoba ikhona kodwa ke into osuyifuna nje induku. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakho umlaleli wami sizwela ukuthi inkulumo isukephi yaphinde yaphelelaphi. Nakuza yabona nabaculi ngacula kufana la ukuthiwa ungenovini navigator kuvozile bani labaculi abangacacile laba angazi ungelovi ufuna nomculo phela alright ungelovi kwethu unomqembu obe successful akapay attention lapho Habe hayi yabona isiqiniseko sengizomshaya ke manje. Hawu sengizomshaya ke manje hawu bafowethu. Wesiqiniseko. Ayimbizeni ezila. Hlala phansi. Hlala phansi. Washo njalo umgebe wathi unihlalisa phansi. Khona nizomzwa kahle. Wenzani manje? Wenzani manje nkabe yami? Mfowethu wayazi impela. Awu mfowethu wayi. Oh, sorry. Hayi kodwa uyangikhathaza. Hayi. Bye. Yo wizala mlaleli wamtsizwa laphani phahluka ukuthi hayi cha usiqiniseko sekumuntu ukuthi ashawe noma adiscipline manje ingcokolela ke ngane zakuthi ngiyafisa ukuthi ngizivula khomelana nalo daba ukuthi ke ngempela usiqiniseko ngabe yaqhayitheka noma kwenzakalani. Ngiyazi ngane zakwethu abanye baya ngithuka ku comment section kodwa ke ngicela ke sizame kancane ukuyifundisa nje ukuthi sehlise ukuthuka inhlamba lapha si understand ukuthi i content ihamba kanjani kanti futhi ayizukuhamba ngalendlela othanda ngayo. Kuye kube kuhle ukuthi ugxeke kodwa futhi bese ufaka umbono ngasekugcineni. Mina angibambe live video kwamanje wena hlangana lapha na comment section. Ngikuthanda ukubhubha.